singakutivity nawe. Yeah. Mhlambe uthini ngibona uPenelope yakhala support elikhulu leBhangania uvese. Uthini wena mfowethu ubani igama mfowethu? Jobe. Mondise uthi uyibone kanjani game? I game that's so nice. Yeah. Last week basanga ngobani ngo2 namhlanje 2 ubuyela kubo. Yeah. So ngaloko chathini. Yeah. Hallelujah. Ni winile. Hayi bawinile abantu. Boba winile abantu. Wena ungaphi kanti? Mina. Yeah. Ya support team winayo. Oh support winayo. Winayo kodwa manje iChiefs bonke abantu kade bethi izodliwa. Iwine kanjani? Penalty ngishaya 3 Yeah. Penalty ngishaya 3 Uthini mfowethu? Khosi Yeah. Uthini Khosi? mina ngithi Yeah. Khosi for life Yeah. Penalty ngishaya 3 Aha. Thula sabazuma yayizona into le sathula